everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories and namhlanje sikhuluma guys ngenimba. Hayi guys, kushubile kuleli viki elizoqala njengoba ke nazi ukuthi kunomcimbi omkhulu laphana ke kwaZoleka noma ke emzini kaHlathi. Phela uHlathi unesithembu guys ngoba uyahamba lapha kuthubeka ayovela aphinda abuye laphana ke kwaZoleka. So kunomcimbi omkhulu wokubika umuzi. Angazi ukuthi ke uHlathi wathathaphi noma usithatha besibindi esingaka sokubika umuzi angakaze awakhe ngaze akhokhe ngisho isenti lawo. Kodwa ke phela ke culturally guys umuzi kaZoleka belongs to the Mabandla family. So nazi guys ukuthi abantu bamabandla bagcwele igceke emzini kaZoleka. Kugcwele kuvele kwafika itekisi izolo kwacaca ukuthi yazi umcimbi ke usuqalile. Well guys kuzoshuba ke ngampela ke into ezokwenza guys ke ubhuti kaZoleka uzofika ke afika phoxe uHlathi phakathi kwabantu begcwele asho ukuthi nje uHlathi akanalutho yonke into anayo nayiyo yenziwe ngosisi wakhe nezimali ekasisi wakhe nalomuzi abahleli wona ke okasisi wakhe ke uZoleka. Emva kwalokho guys uHlathi guys uzodemand uZoleka ukuthi cha bo bongihloniphe phela mina ngiyindoda mina umnikazi walomuzi. Hayibo guys uZoleka ke uzovele ke cha vele ucishe kumshini avela amshiye kanjalo kuHlathi kucaca ukuthi ke akasayingeni indaba. Inkinga enye enkulu guys ekhona ukuthi ke ifamily yakwamabandla hayi cha ayindawo Nkosi yami ayifuna ukuhamba especially ke uAntutsiki uhleli akayindawo uZoleka ufuna umuzi wakhe back and abantu bakamabandla ke abasafuni ke guys ukuhamba. So kuzoba iviki elinzima kakhulu kwebakithi laphana ke kuZoleka guys, but ke okunye okungase kwenze ukuthi ke uZoleka no Lazarus ngazuthi kukhona okungase kwenzeke between the two of them because vele phela guys uHlathi noZoleka masesihleba abafanele nesidala. Angazi ukuthi balokho beyihlanganisa ndawonye ngobani ngoba phela cha uyabona ukuthi cha eMpumalanga neNtshonalanga lapha yani. So ke uZoleka guys yena no Lazarus something is cooking and I like it. Ila belonga khona ileague yakhe ke lazo bese idlalela bawukuthi ke ugcina ke eseya ke kubantu abanjengo Lazarus. Hayi uHlathi. Hayi guys uHlathi ngiyaphika. So guys injalo ke ezenzeka kulivi ezoqala kwinimba guys ungaphuthelwa ngampela. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.